Namhla kusihlwa ubingelela umthandazo wakho, umthandazi uDlamini. Nginibingelela mhlaba wonke jikelele ngithi nibe nakhisimusi omuhle nemaholidi lamahle. Ningakhohlwa ukuthi futhi umnyaka uyesuka, ungakhohlwa futhi nokuthi usukaphi nokuthi ubhekaphi futhi. Ngibone khona kukhala mhlawumbe phethe amakhandlela amabili, phethe eliyelo nelimhlophe. So la makhandlela langa usengalishintshela ulibuyise ngapha, leli ulibuyise ngapha. Phinde futhi leli libuye ngapha or leli libuye ngapha. Simakhandlela oyithunjwa waphethe kanje. Engithi-ke leli lasekhaya kini, leli lasekhaya umama wakho. Makhandlela oyithulayo ufuna uma ukhuleka ngawo enze lento lena oyifunako mbukelo khona ekhaya. Kuney'nkinga ey'khona ey'mpilweni zethu ezingaqazululeki ey'mpilweni zethu iy'nkinga esibhekane nazo. Ngithi kuwe ukuthenga makhandlela oyithulayo mbukelo khona ekhaya. Bese uthi mthandazi Dlamini khuleka nami. Lento yokuthi uphuphe umuntu ungumprofethi noma uyini ihambisana nesiphiwo sakho ihambisana nabakini abadala ukuthi loyo muntu loyo bayamvuma yini na umuntu angenza imanga but idlozi lakho lingamfuni there's something wrong thile eliyibona kulona elingayithandi kulowo muntu wena ongayiboni because niyabukela bakhona emakhaya nizwa izinto esinitshela zona thina hhayi ukuthi nina niyaboniswa or niyabikelwa bakhona ababikelwa khona ababoniswayo but imvamisa ebaningi le nizwa ngami ukuthi ngithi mina ngi-rich mina ngakwenza into ekunjinga lento yona awuyifile egazini lakho awuyizwa phakathi kuso ngale makhandlela kawu-two ngifuna isithunywa sakho nesami zikhonekthane ley'thunywa zenze into eyodwa mbukelo khona ekhaya unkulunkulu wezulu ake sikhuleke unkulunkulu onamandla nangombukelo khona ekhaya Jehova mkhulu esabeka ngiyakhuleka wonke umhlaba jikelele lapho ehamba khona umbukelo wami okhona ekhaya thola umsebenzi abantu bamthande abe negazi abe nenhlanhla noma ngahamba athi uyothwala noma ngathi uyofuna isigubhu sokusebenza noma angathi uyofuna ini ifike into yakhe imvume as long ingabulali abantu ingaqithi futhi negazi ingamoshi umndeni wakhe la kufisile makwenzeke kona wena ngongcwele ngeke usesenze sonke sibe rich kodwa kukhona aboba rich kube khona abanye bazobe rich abayophuya bacele kwabanye laba aboba rich mabamazi umuntu uNkulunkulu namandla uNkulunkulu ongcwele ngiyakhuleka ngize kulunga ngiyoza namandla ngiloza semanzini isithunywa samanzi kuya kuwe ngiloza semgedeni engihamba nayo mayisebenze ibe namandla egameni likaJesu busisa nkosi amakhosi ngale makhandlela yena umbulo khona ekhaya namhla sihlwa uyolala ngithi kuwe Jehova ndamkhulu sabeka bapha ukuphila bavula izingqondo iminyaka yesuka Nkosi amakhosi amalanga ayafana ngithi kuhluke ama-date uNkulunkulu wasezulwini bapha ukuphila nababuyela bakhona emakhaya bavule izingqondo bangahlali phezu ingqondo zabo bangayimoshi futhi nemali babe nenhlonipho onke amazwe ngiyawakhulekela Swaziland Botswana America Zimbabwe UK Mozambique South Africa wonke la ngikhona khona njengamanje ep35 eMpumalanga ngiyokhulekela ofuna zongibona nje umthandazo namini masule khona khona khuleka phatha thandaze uzofika la khaya uzofika ngithole mina haleluya yonke into iyakhulekelwa yonke into ethandazelwa umbukele khona ekhaya awukhanyisa amakhandlela akala uthuna uhamba wathenga esitolo bese uthi mthandaza lamini khuleka nami mthandaza lamini thandaza nami washo nje kanjena emakhandleni ukhulume yonke into oyifunako kanjena nje into oyifuna uyikhulumela emakhandleni obambe kanje kusho mina njengoba ngikhuluma nakho manje bheka lamakhandlela kuphela wena kwenzele ngikutshela kona anihluphekile usenkingeni zakho azihambi kahle ngithanda mina ngithi nginamandla asemanzini nginamandla asemgedeni engihamba nawo Nkosi kubusise amen Hlani bless uthumele ekhaya ngivula into zakho kuyakhanya fika la kumina nasitholile khona ithuba fika kumina ungafiki sowukhala inkosi kubusise amen.